into ekhanyayo maniqonda into ekhanya ungabi ungitshela ukuthi ayikho lempendulo ebuyini sengimile ngapha lapho ukugcotshwayo kuze babone ukuzwayo maphulo lokho ukugcotshwayo kuyamenza ukuthi lokugcotshile uthinteke kwayiyena isikhathi ukuthi inyamba zakhe ngamanye lokho akushiya sewabhula amakhala ukuthi ingathi nekhanda ngathi khona ishinga lamaphulo ngamanye amanye kukhona esikuphekayo maphulo ungavuthwa nomlimi mase sibuyela kubantu obeyifaka umuntu egazini ukuthi akwazi ukukhuluma lalela bani 15,000 rand. Sipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla, Baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele enhla nasezansi osomabhizinisi abafowethu abasebenzele osomabhizinisi abafowethu abasafuna amatoho kosomabhizinisi nalo sathatha umhlala phansi nonke siyanamukela siniphathise ishide lilodwa limhlophe lithe qwa njengalesi sikhathi samanje sithi la kwaseViva TV1 akube isekhaya njenge shareholder zizwe unethezekile angihambi ngedwa ke ngihamba noDokotela uMhlongo uNjomane kaMgabi sekubikelela Dokotela sawubona maphola basiyabikelela kakhulu wena nezinyanya zakho sibikelela nomuntu okhethe ukusiyaViva TV ukuhlala nathi phansi sicela ungandi kakhulu maphola siyabikelela abantu bonke emhlabeni hlezi kubuhle kuba kanye nawe ngoba ugcina ukufika la yes waxoxela abantu ngendaba enkulu yokuthi umlotha nje xhumana nalo ishisa empepho uthi ngizocela ukucaphuna abancane lapha ngicakule bese ngihamba ngiyokwenza into engithanda ukwenza ngayo yona kuye kwaphuma umyayelo nje uNjomana ushilo wachaza futhi ukuthi nabo laba bashisi bempepho bengacakule yena wazi usizi lakhe nenkinga yakhe wathi nje alemidlalo ngempepho ekhaya ukubana ayithathe hambe yogezela ngaphandle abantu ke bathayi bawubonile umehluko abanye futhi bayasho ukuthi izikhona impawana ngelinye ilanga sokwesijulu ukuthi usibusho ukuthini mawusho ukuthi kodwa ngokujwayelekile uyothi into oyibonisiwe manje ufike la ufikile namhlanje Njomana le video soyidedela sinikeza abantu okay mhlambe ngeyibhumu ake usiphe futhi ukuthi yini osiphathele yona osukwena namhlanje ngiphethe ukuthi maphola kumuntu ngicela agqoke into ekhanyayo maniqonda into ekhanyayo ungabi into emnyama yokugqoka is either kungabe isikebhe simhlophe ngabe ivest elimhlophe ngaba ingubo emhlophe kungabe isikebhe simhlophe kodwa ugqoka into emhlophe njengelanga mase uthatha imali eyi2 rand eyamashumi uhambe uyolwana hayi ukuthi uyogeza uzofike uyijikele nje olwandle mase uxoxe inkinga zakho uxoxe nolwandle mapolo mase ubuya ngitshela ukuthi le nkulumo kade uyikhuluma namanzi ayikho into eyodwa eyenzekile empilweni yakho amashumi amabili uyahamba uyoqoqa ugezi uyahamba uyoqoqa ufaka izinyawo mase uxoxile mase uyajikela phakathi amashumi ubuye ungitshele ukuthi ayikho lempendulo ebuyini sengimile mapolo Dokotela uthe unomkhiqizo wamadoda lapha ekhaya iqiniso mapolo masikhuluma ngamadoda ke ningizimu Afrika sikhuluma abantu besilisa abanenduku abafuna ukuthi isebenze umsebenzi omkhulu emagcekeni oyise ukufuza kwande ingane yiphi le nduku othi uyiphethe ngiphethe udumba kaSibumbu mapolo udumba kaSibumbu ake unabe umsebenzi umuntu owenziwa ile nduku mangikhuluma ngodumba kaSibumbu mapolo ba induku le ephuzwa nobisi mapolo mawuyiphuza uthenga iphanti yobisi mase uphuza yona mase uyehlisa ngobili mapolo le ikwazi ukusilekelela induku evilaphayo nenduku ekhathalayo ukuthi inhliziyo iyavuma kodwa induku ayivuma mapolo lo dumba kaSibumbu usebenza kanjalo ke mapolo ukuthi akuvuka imizwa phela nalo wesifazane uthi inkinga umyeni wami ufuna njalo ucansi kodwa mina mnikazi wenkomo noma mina mnikazi wesithele kufana ngabe umyeni wami imizwa yikho nhlobo siyamlekelela mapolo banayo mase siyaqala phansi sivuka sitho sangasese mase kuyasetshenzwa kujatshule kube mnandi ekhaya ngoba noma nginemali kodwa mayingenziwe inkonzo zasekamereni ngicabana nibangulaka indoda ibodla umlilize lishiyene ekhaya yambe yohlala emjobelo ngenxa yalesi sithelo lesi esabekwa uNkulunkulu kunjalo mapolo indlela esetshenziswa ngayo ichaza ucingweni noma ngasinabela abafishane ohalisa nomuntu ubethi mhlezi ngizwa ngayo lento kodwa yasaba ngoba ngazi setshenziswa kanjani ziba yibili mapolo bigaba khona isigaba esiza wena wedwa ukuphuza kuzoba khona isigaba esiza nalomuntu ohlala naye ongenamizwa yakho yokugcoba mapolo bazimbili igaba khona ukugcotshwayo
kuzoba khona okuphuzwayo emapholoba lokho kugcotshwayo kuyamenza ukuthi wena mawugcobile kuthinteke kwayiyena isikhathi kutheke inyamba zakhe sekunyakaza kuye nalapha kuleya ndawo ecashile phakathi inyakaza ahalele nayo ukuthi angathi uba kwasekhaya ungakhona esikwenza naye namhlanje zimbili igaba ukugcotshwayo kuzoba khona okuphuzwayo kuye kube imalini bese usiphi inombolo esingafanele kuzona masifuna le product kubiza nje kancane emapholoba ngoba kuyi 550 emapholoba only 550 rand emapholoba siyaphosa noma uyasilandela wona 550 rand emapholoba abakuthinte kuyiphi inombolo abafuna 083 083 406 406 86 58 083 083 406 406 86 58 58 udokotela uMhlongo utholakala kuphi sizwile ukuthi uyaposa ngophepha uposa ngayo indlela engaxoxa ngayo neclient yes kodwa ufuna ukuthola imali ukuthi utholakala kuphi nendawo thina sifuna ukuyilandela sitholakala endaweni yaseThekwini bathi seDurban eKZN ngeMgababa lapho istophi sakhona ikamthathelwa esitolo sisebenza umsombuluko sigcine ngesabatho kumgqibelo mapholoba kuyabhukwa awuphonseni njengomzwalo lesuke ngene esontweni kodwa uyafona mase uyabhuka amapholoba kuzona lezo inamba lezo esimane sishile ezithi 083 406 86 58 Dokotela omkhulu uyahlola ngiyahlola amapholoba kuyimalini ukuhlola ku 500 ufika kanjani lo 500 ngaqala amapholoba ku 50 rand saya ngokunyuka amapholoba ake ngisho kanje nasikhathi nathi siphakamisa indlela yesystem yokusebenza amapholoba bakamhlonga ngengikusho lo akushiya asewabhula amakhanda ukuthi kungathithi nekhanda ngathi khona ishingishana cha sishaya straight nje emhloleni amapholoba so indlela ebhula ngayo akuyona le ndlela ayijwayeleke ngayo ukuthi ibhula abathandazi uthina sibhula indlela ehlule emapholoba ngomuntu sihlala phezu kwendaba ukuthi wena unenkinga kanje na kanje waxoshwa emsebenzini kwakwenzeke kanje na kanje impilo yakhe inakele nje yenziwe u1 no 2 no 3 iyolungiswa u1 no 2 no 3 emapholoba kwathi manje sibhula ngayo incane emapholoba indlela esibhula ngayo lapha ekhaya lesatholakala iwash lisatholakala emapholoba kuye kube imali amaprice akhona samile nje only 30,000 rand udokotela uqhuqhuzela ukuthini umuntu usafika naliwash noma nalo uhlelo olusha lokuthi amawash atholakala ekhaya mapholoba sinako sikuphekayo mapholoba ongakavuthwa kona esizobuya size kubantu mapholoba ukhona indlela angithi umuntu nomuntu nogobela mapholoba nami njoba ngiyugobela nje nginogobela ukukhona ukukhulumisana okukhona mapholoba ngokunyusa izinga labantu ukuthi abantu bafika amhlongo bayaphumelela nokho kodwa sikhona indlela esifuna ukunyusa ngayo ivolume mapholoba siyibeke ku6 so leyo ndlela esizonyusa ngayo ivolume sibeke ku6 ile ndlela azongafika umuntu newash lakhe ezofika esezolanda mapholoba alithole kwamhlongo ngoba kuba khona igaba zezinto azoyizila mapholoba ekade engayizili kunehlelo lakudala mapholoba ngamanye amazwi kukhona sekuphekayo mapholoba ungavuthwa nomnini mase sibuyela kubantu ukuthi umuntu bekasafika newash uzozizela nje yedwa mapholoba asiphethe ngenduku yokuhlola nenduku yabantu abafuna ukuprofita enkonzweni bese siyavala yini oyiphethe for abantu abafuna ukufana nawe bebenebandla elikhulu bezwakala futhi mabekhuluma bekulandule kude sineyinhlanga amapholoba ezifakwa umuntu egazini zokuthi akwazi ukukhuluma lalelo abantu zo 15,000 rand mapholoba singene siyageza sibhekise ebhodweni mase sifaka leyinhlanga lezi angikusho lo mapholoba sizoba nayo induku futhi okuprofit okuyinhlanga siphinde soba nezizwe mapholoba elekelela abantu nazo futhi ziyimali engangemali mapholoba esiyomtshela ukuthi ngamsukwane sefona mapholoba umuntu waseNingizimu Afrika ufuna umhlongo umthinta kiphi inamba bese sibonga nayi number 083 406 86 58 yona yona sibonga kakhulu Njomani bye bye